Ngempela usemhlabeni ovela ngakuhlanza ko okusenhlizweni ziyoba ziyoba mhlophe ziyohlanzwa yeah nangu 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 umthokozi ngempela usemhlabeni ke ngempela usemhlabeni uvela uyakuhlanza konke okusenhlizweni okusenhlizweni siyoba mhlophe zohlanzwa kunjalo nje zohlanzwa yimvana yebo nangu For the last time, ngempela usemhlabeni, ngempela usemhlabeni, uvela ezulwini, uvela ezulwini, uyakuhlanza konke, uyakuhlanza konke okusenhlizweni ke, okusenhlizweni siyoba mhlophe, siyoba mhlophe, siyohlanzwa. Angumthokozisi, angumthokozisi. Baba, siyakukhothamela, siyakudumisa khone nesena. Wamuhle wathembeka engani wena ihashi nenkweli yalo uphoselo lwandle udumo ke olwakho lonke udumo luyakufanela egameni likaJesu. Ayede, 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 Nkosi yenkazimulo, ayede wena ofunga ungajiki, siyakudumisa khela nahande nanosa, siyathoba, siyakunika udumo, siyakunika izibongo. Thumela izwi lakho ukuba lisikhulule, wathumela izwi lakho ukuba lisindise. And may your word prevail this afternoon. We pray for no man, but we pray for your presence. Baba, yenza ummangaliso kule ndawo ukuze uKristu sezulwini adunyiswe. Baba, sithobisa yonke imimoya, si-addressa ama-principalities endawo, sikhuluma nama-strong men endawo, sithi mhlaba, lalelani izwi likaJehova, ngoba yilo lodwa linikezwa amandla emhlabeni nasezulwini, liyakhothanyela. Baba, yenzela konke okuzokwenzeka, kwenzela ubuhle begama lakho. Lord. UJesu osezulwini ukuba adunyiswe.